Wensizwa ngithi wosusavuma. Soyivuma le ngoma kusho thina. Wensizwa ngithi wosusavuma. Soyivuma le ngoma kusho thina. Wensizwa ngithi wosusavuma. Ngiyabonga ngokuthi nisihloniphe isicelo sami salo mhlangano. Asethembe ukuthi kukhona osibizele kona namhlanje. Ngoba ngithanda ukumosha isikhathi ngizohlala odabeni. Enginibizele kona la ukuzonazisa ukuthi kusukela manje amabhizinisi kaZondi azophathwa yilezi zami izandla. He, ufika nje la emendweni. Usuzophatha amabhizinisi wena. Kukhona nokuncinza amaSibiya, amabhizinisi endoda yami. WeZondi, sengiyawuvala lo mhlangano. Good. Noma ungabizwanga wena. Nondaba, ngizomfica ekameleni. Hey Zondi, awukakagani, awunamfazi. Masibiya, ngizoqinisekisa ubuhlobo bethu. Undodakazi wami lo ngihlele ukuthi afundise undodana wakho i-bookkeeping. Ngizobese-ke lapho-ke undodana ngimkhuphulela esikhundleni esithe xaxaxa. Eh, Nandaba, ngasijabulisa kakhulu lokho. Siyabonga. Kusho ukuthi lo mhlangano sengiyawuvala. Hhayi, siyabonga Nondaba. Nathi sesingahamba Mzokanyayo. Sesibakhulu. Sibonga kakhulu Nondaba. Sengozwa-ke ukuthi umhlangano olandelayo uzoba nini. Lana bengicela ukuthi ubale imali ibhizinisi eliyenza nsuku zonke, then la ubhale i-total. Ebese la ngezansi uzobhala wonke ama-cost, imali nje ekumele iphume ngosuku, mase lana-ke kube i-total. Cela ukuphazamisa mbele. Hmm? Uyibona ukuthi umhlangano. Cela siqhubeke. Lana-ke njengoba kade sengichazile la ngaphezulu. Ngicabanga ukuthi uzoyidinga into yembatha kuya kumakhaza baba. Ngiyabonga sona sami. Kanti nalabantu abakha baqeda nini ukwakha? Ngoba phela nje ekhishini akubukeki neze neze. Ngifuna ukuthi bafake ama-built in uma beqeda. Bengikhulumile noma kundimande ukuthi aqedele alethe ne-material esele. Awu mntakwethu, izandla zakho intofontofo abo ngenza kamnandi. Ngathi zinogesi. Ingakho Awuqinise kancane. La ngenzasanyana mntakwethu. Ingakho kufanele ukuthi lezandla zami uyithembe nangamabhizinisi akho. Awu mntakwethu. Amabhizinisi mntakwethu afuna umuntu onezandla eziqinileyo. Mntakwethu. Oh, usho azange. Cha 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 cha. Hayi ngikhulumi ngengane la mntakwethu. Angikhulumi njengengane. Awusaqhubeki. Hayi, khona into efanele ngiyenze ekhishini. Manje phela kuyacaca wona umsebenzi engawuzela la ekhaya. Mafeka. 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 Angumhlola. Ndlovukazi. Indlovu. Indlovukazi kababa wakho-ke lo okhuluma nayo. Ngiyabona-ke ukuthi ukujabulise kakhulu-ke namhlanje ukuthi yena uZonda akukhuphulele esikhundleni esithe xaxa. Ya hayi yona iyathokozisa yona. Angithi phela usekhombisa khona ukuthi naye nathi usesithatha serious. Kufanele phela sithathe serious. Ubaba wakho wadlala indima enkulu emabhizinisini kaZondi. Uqinisile ma. Kodwa yazi ngibukeka ngathi aweneme mayelana nale ndaba le yowabo wakho uZondi. Ayi ayi musungitshela ngendaba kaMamfeka. Angeneme ngempela ngoba ngiyakubona umqondo wakho usukephi. UMamfeka ufuna ukusiphuca la ifa lethu. Ngakho-ke mntanami bheka. Hayi yabona-ke ipolitiki yabantu besifazane-ke le. Mina angiyingeni. Hhayi bo, phaphama. Uma ungabhekile uyobona esesiphuce ngempela. Uhlakaniphe kakhulu lo mfazi. Yini kodwa mabhalani kungithusa? Kungangaki ngikutshela ukuthi ubengqongqoza? Uxolo Mazoni. Thunywa ubaba wakho. Uthi angikulande kuyaphuthuma. Yini? Linjani ikhehla? I-right ikhehla. Into nje kunodaba afuna ukulibhunga nawe. Okay. Baba yini? Kwenze njani? Ngibizele ekhaya elidala. Ndodakazi, mabhalane, bengicela ukuthi ukushiye kancane nomntwana. Safuna ukungqumuza. Kulungile baba. Baba. Ndodakazi yami. Uyawubona lo muzi ndodakazi yami. Uyigugu elikhulu kumina lo muzi. Lo muzi lo wamabhambathe. Lo muzi. Indawo yakwethu ihamba lapha ngogange lapha. Mapheshana kwesifothongo la. Ulele okhokho bakho. Kanye nabafowethu lapha. Iy'nduna zakule ndawo sezifuna ukuyidla le ndawo manje. Ingakho mntanami ngibheke ukuba kufanele ube la kule ndawo. Angisazwisisi baba. Uqonda ukuthi uyangikhipha ekhaya? Cha mntanami, awukhishwe ekhaya mntanami. Sandisa umuzi. Umqondo kamamncane wonke lo. Ndodakazi, angikhulumi nabafazi uma ngikhuluma nento zakwethu. Into eqondene nami mntanami le ukuthi lento ugcina wena ngoba uhlakaniphile. Ukwazile ukuvusa into eyibhizinisi la. Baba ngiyaxolisa. Angeke ngize ngikwazi ukuphuma ekhaya. Loya muzi loya ukama. Wazikhandla uma ewakha loya muzi. Angeke ngize ngikwazi baba ukuphuma ekhaya. Futhi ngiyaxolisa. Elindlela. Awuthathe le ngane isekhaya. Yebo baba. Ndoda emnyama ekhanya ngemisebenzi yayo emihle. Angingabazi, zimnandi impela iy'ndaba oza nazo namuhla. Awungibizele okubandayo, khona lezi ndaba esizoyixoxa zizokwehla kahle. Nkosazana, bengicela nje ungiphe isiphuzo esisodwa esibandayo for umama. Ubukekwe neme Mazondi. Yazi mabhalane, selokhu kwafika lesicefe salomfazi la ekhaya, asikaze sakuthola ukuphumula. Kanti kuyinto okumele uyicabange yini ukuthi uZondi usemdala? Nginemali engango-15,000 ebhenki. Yazi-ke kuqonda ukuthini lokho. Ngisebenzela ubaba wakho wena. Ungangithuma nje athi ngiyobulala umfazi kayihlo. Kulungile. Ngizothola omunye. Kulungile. Ngizothumela abafana. Ngiyabathemba. Sukhulumisa okwendoda-ke manje. Yona nto ebengifuna ukuyizwa leyo. Into engiyifunayo nje ukuthi lesicefe salomfazi siphume siphele la ekhaya. Lo mama lo. Hawu, waqhuma uhamba wedwa unondawo. Ubaba wangifundisa ukuthi uma unegazi lakaZondi wenza noma yini uvikela igazi lakho komiyane isey'mpungulwaneni kanti nakuzo zonke iy'lwane ey'ncela amagazi abantu. Kwenzakalani Azanti? Anginaso isiqiniseko ukuthi ngiyazi ukhuluma ngani. Lalela la wena mfazi ndini, hlala wazi ukuthi amehlo ami athe njo kuwena ngikubhekile. Le nkanankano eqalayo angeke uze uyimele. Hayi bo. Hayi. Azandi. Azande mngani. Awusayisho indaba enkulu kangaka? Thenjiwe, ome kancane ngedrama. Sekwenze njani-ke manje? Awusazi ukuthi wena noMoses seniyajola. Ayi, congratulations-ke Chom. Yebo Thenjiwe. Hayi bo, bekumele yini ukuthi ngize ngizwe ku-Facebook mfethu? Facebook. Kade awazi. Hayibo Thenjiwe. Yazi ukuthi ngibe nosuku olude kanjani? Selivele laba lude kakhulu-ke manje. Heyi ngicela ungiyeke Thenjiwe ngilale. Ngikhathele. Okay, sharp. Ndoda ngiyazizwa ezimnandi kuzofanele ngikufundise indlela yokuphatha umuntu wesifazane ndoda uyabona kodwa. Eish, yani. Ngibhedile ngokubhala ngalento ku Facebook. And ngiyazi-ke umama efika la mina ngi-grounded. And nale phone sengumuntu ophuciweyo yona. And uyamazi uma wakhe alifakwa. Kuzokushubeka mfana wami eyi. Sisakhuluma ngaye nje. Ngathi uyena-ke lo ongenayo la emnyango. Ah suqalile saxoxa mnandi kanje ngekho. Hawu. Engabe wahlala ubaleka kwenze njani? Hayi uyangixaka. Muzi hlala la ngiyabuya. Bamba. Bajabula abantu ngabe imayelana nomhlangano kade uwona. Funa si-celebrate le. Ubamba ufishi omkhulu-ke namhlanje wazande. Yes. Uyazi ukuthi kusho ukuthini ukufika ka-Azande la ekhaya? Kusho ukuthini? Kusho ukuthi amabhizinisi akaZondi asezobhilonga la koSibiya, koSotobe. Hayi, ma. Awazande mina ngiyamthanda. And angimiselanga ukumsebenzisa ekulweni le politiki le. Hey lalela. Izimpi zoyihlo zokulandela uyathanda noma awuthandi. Uyohlala ungaphakathi nje kuzona izimpi zoyihlo. Ukuthanda lokho noma ungakuthandi. Ngakho nje kubambelela kaZande wena. Siwinile manje. Kanti Ndlovukazi angivumi lapha. Yey mntanami hlakanipha vula la ingqondo. U-Azande siyamdinga la ekhaya. Uyathanda noma awuthandi. Ndlovukazi ngeke ngishiye. Lesika siphume eNingizimu Afrika. Siphathwa uMantaliyane. Zande, asamsathandaza. Ngiyaxolisa ma, ngeke ngikwazi ukuhamba namhlanje. Angikho right. Yini indaba kwenzakalani? Into encane nje, isilumo kodwa ngizoba right. Okay, ngiyahamba-ke. Thatha amaphilisi yazo. Okay ma, ngizokwenza njalo. Alright, uba ngcono. Thandaze kahle. Ngiyothandaza kokugcina namhlanje. Yabona-ke manje sekuyisikhathi sakhe sokuthi ayothandaza entabeni. Ngoba uqala unyakaza. Uke fike wenza ukudakwa kwakho-ke laphayana. Ngizokubhala uzongena ubhamazela kwabakini abangasekho yaso. Ngilenze iphutha boss. Uyakhonzeka. Uyakhonzeka uJesu. Uyakhonzeka noma isimo sinjani. Noma isimo sakho singavumi. Igama lakho Jesu, thina siyanqoba ngalo. Kusukuma nezishosha uma sibiza wena. Uyazesula izinyembezi zokhala kuwe. Umkhuleko wakho ukusindisile. Ngiseqedile ngawe lo. Kodwa ke ungakhathazeki ngaye. Engakashoni lela namuhla. Uyobe senokhokho nomkhulu bakhe. Ngiyabonga ungisizile. Cha, akubongwa kanjalo kumina. Kodwa ke ngoba ngiyabona sakuqhaqhazela uthukile. Thatha nansi business card yami. Izinombolo zami zilapha. Madam, ukudla sekulungile. Kulungile ngiyeza sisi. Ngiyeza khona manje. Ngiyeza. Yeah. Sisi. Madam. Uphi lo mfana ongishayelelayo? Ngiyacabanga usemotweni madam. Khona indlela engithathayo njengamanje. Yebo, madam. Ngizobuya nje khona manje. Yebo. Ningangilindi kodwa qhubeka nidle. Siyabonga madam. Okay. Madam. Okay ntombi. Yebo. Namanje awukafuni ukukhuluma usho ukuthi uthunyelwe ubani? Hey mani kuyafana mani. Ngisho ngaringa. Kusala uzongiphuthisa. Hey, ayikho into efanayo la wena masikhothini. Khuluma mani. Khuluma mani. Yeba. Khuluma. Ayifuni ukukhuluma le njalo. Ndoda emnyama, awukakhulumi nami. Umsebenzi ubunginike wona. Ngifice lo esengihambela phambili kuwona. Yeyi, akudokwe eligalwe mina lelo. Ifa lendodana yami, uMzokhanyayo, lisengcupheni. Ngakho lo mfazi ngimfuna efile. Seba mina mama, undoda emnyama ngeke ngiphoxe. Shiyele konke ezandleni zami. Uyabona-ke manje, ngikunika ithuba lokugcina. Khuluma. Ibhadi lamazondi leli. Mamfela. Le ndaba isiqala kungidina manje. Lo ndoda emnyama ngubani yena? Angiyazi baba, engikwaziyo nje ukuthi uyihlengile impilo yami. Kulungile. Nina nobabili qaphelani ukuthi uma niphuma ngale sango ningaphumi ngale kweso likamabhalane. Kuzofanele amabhalane aqikele lokho. Yebo baba. Azange. Kulungile baba. Hayi. Seningangishiya kancane. Mabhalane. Mhlonishwa. Lapha ebhamisela babili oshaya sibhamu abazwayo. Wena nondoda emnyama. Pho ubale mpangampanga ebifuna ukubulala umkami. Angikabi nalo ulwazi kahle mnumzane, kodwa ngiyakuthembisa liyothi lithambamela namhlanje ngibe ngufumbethe konke odinga ukukwazi. Kulungile. Zama ukufokisa. Lo ndoda emnyama naye umbheke ukuthi kungani ebezungeza umkami. Uzokwenza njengokufisa baba uZondi. Hawu Muzi, kunjani? Ngiyaphila manje. Ngiyaphila, bengazi semhlangano. Ah cha, uma umhlangano asinawo. Bengize ngizobona Azanda ngazi noma ngamthola. U-Azanda? Yebo. Ngizokubizela yena. Azanda, bengazi ukuthi ninomhlangano enibambayo noMusa. Kufanele phela ungazi. Awuyena uNkulunkulu ukuthi wena usuzowazi yonke into eyenzakalayo la. Yazi Azande, kumele ukuthi ukufake emqondweni ukuthi ngunyoko. And yonke into eyenzakala la ekhaya kumele idlule la esandleni sami. Uma kungenzeki lokho, uzokwenza njani? Uzomxosha? Ngoba vele usuqalile wafaka ubaba umoya omubi. Uma uzophindile. Muzi, Azanda, njani? ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Ngiyambeka. Oh, okay. Ubuke kwenene, ngabe khona ungahamba nje. Ngizonama kanjani? Ngibe ngizazi ukuthi sengiyi-celebrate. Sengidumele nokuthandana nesilimi. Hayi, yabona ke lapha ngiqondile ukuthi ngiyakulindela ukuthi ukhuluma ngani. Lalela la. Uzokhanya uSibi, ngikucacisele kahle. Mina nawe esihlanganisele amabhizinisi abazali bethu. Ngale kwalokho akukho okunye Muzi. Ngicela ungangitsheli ukuthi lo mlilo wothando kanye nokugijima kwemizwa enguzizolo mina nawe siqabulana. Wena uzange uze ukuzwe. Muzi uphambene nenhloko. Azande, ngiyakuthanda. And ngicela ungitshele emehlweni. Lento engiyizwile nale ngisayizwa wena uzange uzuyizwe. Ufuna ukuthi ubaba akubulale? Cha bo, angisho njalo. Kodwa engizama ukusho nakho. Uyihlo ngiyokuhlonipha. Kodwa lo mlilo othanda nawo ngawo akekho noyedwa onamandla okucisha. Ubaba lo mlilo uzocima kube ngathi akukaze wavutha lutho. Mazondi, engizama ukusho lokho. Masibahloniphe abazali bethu. Kodwa phela uma singabavumeli bame endleleni kwesakho yokuba soba ikhona. Mina ngiyindodakazi kaZondi. Ngiyinsika yamabhizinisi asekhaya. Kuyokusiza nawe ukuthi uthathe le ngqondo yona yakho uhambe uyifake emabhizinisini akini ubone ukuthi ungakhulisa kanjani uphume kule ngqondo onayo. Yini-ke ungaboni-ke ukuthi uma susivumele mina nawe sibe yinto eyodwa? La mabhizinisi lawo okhathazeke ngawo kungaba lula ukuba siwakhulise. Uzoze ungidakelwa yezwa? Buka, Azande. Phuma emzini kababa futhi. Azande. Phuma muze emzini kababa. Yazi, abazali bethu la mabhizinisi bawakha ngegazi nangesihluku. Kubo bonke abantu, wena bengakulindelanga ukuthi nawe ungafisa ukuqhubeka lapho. Yazi ngelinye ilanga uyobona ukuthi uthando luyisipho esivela kuMdali. Awuyidingi yonke le mpilo yama-bodyguard. Ngothando nje lulodwa, lanele ukukuvikela. Uma kubiza ukuthi ngiqhubeke la ubaba agcina khona, ngizokwenza njalo Muzi. Kulungile. Wena okwakho ukuthi nje ushaye ishopha sakho uhambe la ekhaya, uyocima lo doti obhale ku-Facebook ngami, uphume kimi. Phuma futhi emzini kababa. Manje la manyala washela uthi uzowaqoqela ubani? Abashayi bezibhamu abaziwayo la ebhamshela imina nawe. Azani? Baba, Uphi unyoko? Later mngani wami ngisakhuluma nobaba. Angimazi baba, akekho yini ekamereni lakhe? Uyazi angizwani nomuntu ongezwa. Baba uZonda. Ukuphi? Uphi Mamfeka? Ngimshiye khona lapha ekhaya njengamanje mina ngisaphumile kancane. Mawungazazi ingane zami uthi zigadwe ubani? Umsebenzi engiqashele nawe wenze ngendlela. Ngicela ufike la kumina. Phuthuma. Ubele uzobuya. Konje vele isisawena. Uyinani nje ibuka. Uphendula umkhulu. Ngiyaxolisa. Konke kuhamba kahle ekhaya. Inkinga lo Azandi. Hayi le ngane angiyidingi. Isiphazamiso. Yinto encane ekukhathazayo. Kodwa kungase kube khona inkinga engahle ivele. Uthini manje Madlokovu? Inkinga yini leyo? Bathini abaphansi? Khuluma. Thwasa, Thokoza makhosi. cela usidedele kancane. Thokoza. Khuluma Madlokovu. Bathini abaphansi? Abantu abadala bayanqaba ukuveza ukuthi yini. Kodwa isingagwemeka kithi. Kodwa kukhona okuzohamba kungabi kuhle maduzane. Thatha lo. Ufake emanzini, uchele embhedeni ka-Azande. Kungensuku zingaki uzoliduba ikhaya, ahambe angaphinde abuye. Thokoza Dlozi. Thokoza. Mabhalane, usawuthanda umsebenzi noma usawuthanda? Uyazi ngicishe ngajujulela umfazi la ekhaya. Iy'ngane zami awuyibhekile, akuphepheli lutho la ekhaya. Uyabona uzofanele ngiqashe elinye i-bodyguard esikhundleni sakho. Uphelelwe lo msebenzi. Xola ndaba izishiye. Angikwazi ukuxola ezimapeketwane izinto la ekhaya zinje. Mfeka. Phuma apha mfeka. Nondaba ayileshele baba ngibona umabhalane engekho ngase ngithi ngoba ngizosheshe ngibuye angithi tshela kancane ey'tolo ngilande kwakho wesifazane baba. Ngintshele kahle la ekhaya ukuthi anihambi umabhalane engekho. Kumthetho la ekhaya lokho. Lento yenza ngiyazi ukuthi wenzani. Uyazi ngiyangicasula. Ngiyangicasula nonke la amabhalane bangafuni ukusebenza nawe niyeke phansi straight. Ngibheke wena ngoba uyangidina. Sengenzeni-ke manje mina? Yazi sele kwafika lesicasha somfazi la ekhaya. Asikaze nje sakuthola uphumula. Ngiyazi Azande, ezinye izinto azidingi ukuthi uxhamazele uma uzenza. Yazi ukuthini? Ngisahamba manje mina. Ngiyakathenjiwe. Baba bengifuna ayikho ngathenjiwe. Ngihamba nawe. Hayi bo mabhalane, uzongilandela ngisho sengiya toilet phela. Wazi kahle lento ofuna ukuyenza izongiqhatha nozonda ngithi. Ngicela ukuthi ungimele kancane. Baba. Awungixolele baba. Kodwa nawe baba isidingo sokuthi ungithethise phambi kwa-Azande besingekho. Uyabona izingane zami nonke la ekhaya. Uyabona? Uma ngibheda nonke kufanele ngithethise. Shuthi wena baba into engilandelayo ukuthi ngizoba inhlekisa la kaAzande. Ukuthatha phi lokho? Uzongihlonipha kanjani u-Azande uma ngithethisa phambi kwakhe? Ukuthatha kubala. Hawu nje baba. Uqala ezinye uchunge chunge le ndaba ke manje ziningi manje. Hey, Wendell. Wahlala wedwa lapho kwenze njani? Kodwa laba bantu babenzani? Babulala umntana. Kodwa laba bantu Yazi kodwa mama uSibiya avuhlupha ngokuthatha izinto ngoshukela. Umdala manje uzofa. Ungathi khona ulimi la ndoda emnyama ongali understand kahle kule ndaba esikhuluma ngayo njengamanje. Umfazi kaZondi ngimdinga efile. Sethanda ukima la. Mina nawe siyazi ukuthi akuwena wedwa ofuna lo mfazi efile. Ukuthi ubani nobani ofuna umfazi kaZondi efile, imina engikhuluma nawe. Ngakho ke yenza umsebenzi wakho. Ngimdinga efile umfazi kaZondi. Kuzokwenzeka njengoba ufisa. Kuphela nje masingaxhamazeli. Isikhathi siyahamba ndoda emnyama. Yabona ke manje. So Awusho-ke mngani, imizwa kaMuzi vele awunayo wena. Ikhona. Pho, qoma umfana mngani. Nikeze ucu and be happy. Yazi mngani ngiyafisa ukuba ngabe kulula njengoba usho. Bona, kulula. Wena nje into ekumele yenze, ulalele uMuzi. Makathi azange ngathanda, nawe uthi Muzi nami ngiyakuthanda. Yini kenzima lapho? Yazi mngani wami mina engihlekisayo uyathanda ukwenza yonke into ibe lula mngani wami. Okay. So, Uyawazi umlando wasekhaya nabantu bakasibe? And besides, ubaba angeke aze avume ukuthi mina ndodakazi yakhe ngihambe ngiyogana kuloya muzi wakasibiya. And what if itulo labo lonke leli mhlampe bafuna ukuthatha amabhizinisi asekhaya bese benzisa mina? Yeah, I get your point, but mngani la niyajola. Hayi ukuthi seniganene. Ngeke mngani. Wow. Nangena nje nisakhuluma ngomjolo. Thenjiwe, awusasho ukuthi ubuyile. Mamkhumalo, awusemuhle. Phethe kahle kodwa igoli? Ngiphethe kahle sithando sami. Wena kuzwa nje. Yabona ukuthi unothile. Ah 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 ah. Akanothanga neze lo. Une stress usabuqoma. Njani? Hawu vele mancane vele. Lo usabuqoma ngoba usabumama uSibi ukuthi uzosebenzisa indodana yakhe ukuthi usebenzise amabhizinisi akubo. Hawu Azande, amanzi amancane mos lawo. Wena indawo ngathi umuzi. Usebenzise yena ukudla amabhizinisi akubo. South Africa is a free country. 50-50. Guys, yazi nje le nto navele nayenze nje yabalula and I wish ukuthi ibilula ngoba nisho nje nani. But what if omunye umntwana umthanda ngempela? Oh gosh. Sawubona baba. Unjani? Imini uDeli, indodakazi kaHlobisile. Sanibona? Awu. Emva kweminyaka emingaka, 25 years wonke. Yebo. Uselibhungu. Yebo. Awu. Uphi wena Hlobisile? Eyi baba, ezibuhlungu lezi ukuthi wasishiya ngonyaka ophelile ethathwa yisona isifo somdlavuza. Awu. Waza mntana mthulela phansi. Yebo. Ngihlale khona la baba. Yebo hlala mntanami. Awu, inyembezi zami zeminyaka. Zwakele. Awu. Nkosi yami. Angithandi. Awu mntanami. Wasuba uhlobisile nje. Eyi yazi baba, uma bebehlala ekhuluma okuhle kodwa ngawe. Khona uma sekubiza ngo-Prince Charming, bengivele ngibone ukuthi ayi uyazifela ngawe. Amukho umuntu wesifazane engimthanda njengonyoko mntanami. Ngisacela ungilinde kancane mntanami ngiyabuya. Yeah. Eyi kancane kancane nkosikazi. Izinto zamazoni ziyahlangana. Yini baba kwenze njani? Eyi nkosikazi. Sengifikele undodakazi wami lana. Lo kahlobisile ngangitshela ngayo. Hawu. Uthini? Nkosikazi ungabisalibala. Ukhona la enzansi. Angiqamba amanga. Woza nkosikazi sombona. Sawubona sisi. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? U-Azande Zondi. Hawu, azange mntanami. Usufikile mntanami. Yebo baba, sengibuyile. Kwakuhleke nondaba, kwakuhleke gagashi. Uma usukhona phakathi kwecele. Deli mntanami, Yebo baba. umndeni wakho-ke lona. Ngalana kumina udadewenu Azande. Umama wakho lona, Mamfebe. Mazondi amahle, ngiyathokoza kakhulu uma sifike le ndodakazi yami. Siyabonga-ke sisi ukuthi ugcine usufikile. Ubaba abe nokukhuluma nje ngawe. Esitshela nje ngalo ngaso sonke isikhathi noma wakho. Manje awushoke, awuduwanga nje nakancane. Angidukanga nakancane yazi. Ngithe ngehla nje esitobhini ngahlangana nomunye ubhuti nje o-nice. So wangikhombisa la ekhaya. Ubhuti o-nice la ibhamshela. He's very kind yazi. Oh, kazubani. Igama lakho uthe umuzi okhanyayo. Ngisakhincane. Sathola amanzi. Angike okulaba uwazana. Buka ukukhathazekile mfana wami. Kwenzekeni-ke manje? Cha noma ungakhathazeki ngizoba right. Usayile indaba yengane yaZondi namanje? Yeah. Kodwa mfana wami awucabanga ukuthi sike sizame umama Madlokovu akusiza amakhathakhatha just umkhafule nje just once. You mean uthando lomuthi? Ake sizame nje sekumama Madlokovu. Uzame nje uthola amakhathakhathana. Yabona nje ukhafule nje once. Ubona kanjani? Ngaphandle nje kwalokho yazi wazanda umfanelanga kube isigqilo somuthi. Kodwa manje uzohlezi unenhliziyo ebuhlungu ngaso sonke isikhathi. Uthando luyasetshenzelwa mfana wami uyakwazi nawe lokho. Angithi uyangithanda? We hayi kuhlwe emini la kwena beqinisile uma wakho isuka. Lento yakho. Azandi. Weba, ungacabanga ukuthi angazi. Ayikho into exoshe ngale. Kuyashisa sisi. Ayikho nje into ekubalekisile. Usuthola umuntu ozobanga naye ama-friend yami. Kanti nomuzi hambile. Hambile gone. Yazi kodwa wena unesicelo. Awukwazi nje ukushiya umuntu ekhululekile. Ngizoyiphuzela manje uzongibangela lesicefo ongibangela sona. Daddy this, daddy that. Kuphelile. Oh God. Mabhalane, nginomsebenzi. Yazi-ke usuzongithuma ukuthi ngiyobulala usisi wakho. Ngisacela ungangenzi umuntu omumbi. Ukade ungasali uyedwa la emhlabeni ulokhu uthi uvikela ifa. Amen. Abomfundisi. Kodwa mina kwamanje ngiyahamba ngiyamzonda. Ngiyomtshela ukuthi wena unolwazi ngokuthi ubani owayefuna ukubulala umfazi wakhe. Usuyadakwa-ke manje. Usukhohliwe ukuthi wena ungithumele. Zama phela. Sobona ukuthi uzonto uzokholwa bani phakathi kwethu sobawu-two. 55,000 ngiyakudinga njengamanje. Umsebenzi ngizowenza ekuseni. Suyakhuluma-ke manje. Ubani lona? Daddy. Where Daddy? Nashintsha umqondo yena nahamba nawe uDeli. Sengimcinga indlu yonke angimtholi. Hayibo uDeli kade ngimbheka akekho uDeli. Okay. All right. Why? Why now? Ubuyele nempilweni kababa manje. Uzothatha lamafa. Mina kade ngiwasebenzela. Usuku nemini. Ngingalali sithi ngikhandla. Uyafika ke wena yonke into isi right. Suzongiphuca wonke umnotho wami. Lalela ke sisi. Amabhizinisi kaZondi konke nomnotho wakhe kuphethwe yimina sizwani. Ngeke uze uwanuke. Uzofa. Uzofa nonke ndini. Uzolandela unyoko. Futhi yena umuzi umfunani? Umfunani umuzi? Yabona wena. Lo wakho uqoqoqo. Ngizokubamba ngalezami izandla. Uzofa yezwa? Ngizokuqeda. Mabhalane, ngiyabuya ngisayikhaya. Ngiyocima lo mlilo ovuthayo. Uyazazi kodwa ukuthi muhle kanjani. Akukufanele ukufa. Inhliziyo yami ayivumi ukudedela bakubulale nje phambi kwami ngibuka. Yazi ukube bengazi ukuthi kuzoba nje. Ngabe ngizanga lana. Ikulahlileke la. Isicelo esisodwa nje. Anginasikhathi, khuluma. Ungcono ngibulawe wena kunokuthi ngibulawe isandla sengane yasekhaya. Ngathi sewukhuluma kakhulu-ke manje. Manje nginikeza lutho. Uphi mabhalane? Angikaze nimfonele. Angimfonele. Kuyoba kuhle la ekhona manje nomntanami ephephile nje kuphela. Dlokovu. Ngicela ungisize ngento zakho. Ukwazi ukubona ejuleni ngaso ukuthi umntanami la ekhona ngabe uphephile yini. Usaphephile umntwana. Inkinga indaba kuyona ayiphephile. Ngiyocela Madlokovu uma kuwulaka labakwethu nabaphansi ukungishwelezele kubona. Zondi ngithunywe idlozi. Ziningi inkinga eziseza la khehla kwakho. Inyoka egenca kulomuzi ikhona khona la endlini. Awu. Usho ukuthi angangigili mabhalane. Sengiqedile. Yazi baba, mhlawumbe besingasebenzisa le ndoda eyangisiza entabeni ngesikhathi befuna ungibulala. Yangishaya ne-business card, mhlawumbe besingayifonela. Noma angakhathazeki baba. Ngingakhathazeki. Ngizoyilungisa mina yonke le nto. Ngizomthola umabhalane, ngimthole udadewethu. Ngingakhathazeki ngalutho. Sengithembe wena mntanami. Oh. Ngizokwenza noma yini baba ukuthi ngivikele igazi lakaZondi. Angibe phezu kwakho. Uyabona-ke baba, uthemba u-Azande nokuthemba umfazi wakho. Wawasiphatha isibhamu. Kodwa lokho baba akusho ukuthi kumele ungidelelise ngengane. Lo mntwana ngamqeqesha esemncane kushona unina. Ukuthi akwazi ukuvikela, avikele namafa kaZondi. Damn it, Maphalane! Bengithe ngizombulala mina. You know what? Just clean this mess. Shit. Hamba Azandi. Hamba Azandi. Hamba Azandi, phuma uphele emzini wami. Ngeke phela kwalunga kube nabafazi ababili emzini owodwa. Hamba Azandi. Hamba Azandi mthakathi ndini. Hamba Azandi. Hamba. Hamba, phuma uphele. Hamba. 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 Hamba Azandi. Akentshelo babe, bame kancane ukufona njalo abahambe bolala ngoba manje isikhathi senje. Azange. Yini? Unganjani? Wena iphuthuma ngamanzi. Thenjiwe amanzi. Thenjiwe. Oh. Yini ndaba kanjani? Khuluma phela. Okay. Kwenzenjani ngani? Ngikulalele. Azande. Mkhulu wami ngazile. Ingane kababa. Kodwa Jehova. Ngiyiyeka nini kodwa lento yakho? Ngiyishide ngilizile lapha yodwa. Thethelele baba. Njengenja. Azande, Azande. Calm down. Calm down. Azande. Okay. Yazi. So something manje ezwa yini? Sothola umuntu ozimbela umgodi ezwa yini? Simfake ebhokisini, simngcobe ngesizotha. Yezwa yini? And so sizoba u-3 sizokwenza lokho. Ngicela ninginikeze abanye ifoni. Eyami ngishiye. Relax, relax. Ngishiye. Ngishiye emotweni. Ngifonela uMaphalane. Namza. Okay, Azande, Azande. UMaphalane. Akayingeni ifoni kaMaphalane. Yazi ngiphuthuma-ke kuye kuyena uMabhalane engaze konakale. Phuthuma Azande. Azande. Yenzani kodwa le ngane? Yenzani nje? Yenzani le ngane bakithi? Ngiyabonga mama yami. Ungisizile yazi. Bengingeke ngikwazi ukusindisa impilo yalengane ngaphandle kwakho. Ah, skim. Sure. Ah, sikhokho sami noma bekuthiwa udingani wazi ukuthi ngihleli ngikhona. Ngizokuthinta ngikwazi sekwenzekalani. Ah, okay, sikhokho sami. Sathi shwila ngizobe ngikubona mina. Sharp, sharp, sharp. Sharp, sharp. Sister. Right. Ngiyabonga kakhulu sisi. Okay. Hayibo, ngiyayiqala into enjena mina. Kuthi kanti bayakwazi ukwenza ngathi ulimele ngempela. Izinto ezenzeka kumafilimu lezi. Esikhathini samanje ayikho into engenzeki. Usebenzile-ke ntombi yami. Wangilethela indoda emnyama. Ndoda emnyama. Ngiyabonga. Ngilindela ngiyabuya. Wentombi yami, awuke ngixoxe nawe. Nangumntwana emzini. Uzofika emagcekeni la ekhaya. Hayi, kanti lutho. Ngizwe ngokusebenza nje kuphela la ekhaya. Nkosi Jesu. Bese ungitshela ukuthi awunayo imizi. Indaba nje wangitshela ukuthi ufuna. Awu ndoda emnyama. Ngifuna ukubulalela u-Azande. Usebenza ngemali. Ngiyakwazi lokho. Ingakho ngikubekela imali engango-300,000 rand. Kanti nami ngingayithola noma yini engifuna. Wentombi yami. Wangiziba nje wathuzela ngingakezwa ukuthi ugcine hamba kanjani indaba ngabhala. Ungakhathazeki baba. Konke kuzohamba kahle. Kodwa kwamanje bengisacela ukuthi ungidedele ngihambe ngekhaya elidala njengesicelo sakho. Akakabi intombi ithuba leli kufanele ulithathe njengamanje. Njengoba izinto phakathi kwegceke zimabhekedwane ubona nje. Kufanele sisothe izinto kuqala ntombi. Baba ngicela ukuthi ungakhathazeki. Uzobe khona undoda emnyama. Uzongiprotect. Kodwa kwamanje kumele ngihambe ukuze ngithole nomabhalane. Ngoba ngila kwanina niphephile. Awusinike nje ithuba kancane ntombi siqede inkinga lezi sizikhali. Ngiyacebisa baba. Ikhehla lakho lona sobe sesithini ngalo? UZondi. Usemdala uZondi kanti noshukela ungambulala nini. Uyahamba yini baba Azande? Awusho manje sokwenze njani? Nemali ebengilokhu ngiyisave. Yanele ukuthi siphume siyoqala impilo enhle somewhere e-Africa. Yazi ngiyabonga ukuthi udele impilo yakho ngenxa yami. Awandile amadoda afana njengawe. Kungenzeka ukuthi ngidume kabi ngokuba yinkabi. Kodwa lokho akukuqedi ukuthi nami nginemizwa nothando. Awusho igama lakho amabhalane ngempela? Ngumenzi wakaHadebe isibongo. Kodwa mina ngedwa ngicela ukubiza ngoBongani. Angeke usole. Ngiyathembisa. Ngempela. Wathula kangaka ndoda. Ungabucabanga ubudodi njalo. Ah no. Yazi ngicabanga ukuya kuMadlokovu. Ngempela? Ah, ngaze ngajabula mfana wami. Yabona-ke le nto ucabangisa lendoda-ke manje. Yabona kukhombisa ukukhula-ke manje. Hayi umkhafula uma uzosebenza. Hayi ngcono kumele ngimkhafule wazi. Uzosebenza. Yazi noma wakho angajabula uma engayizwa le ndaba emnandi kanje. Ha, yabo uyasebenza uMadlokovu. Mina ngazi kahle. Inja yegame ngiyakutshela. Anishona umsindo wami leni kwangayo. Ngilele mina, nina nibanga umsindo. Siyaxolisa madam. Kusuke kwakora team yethu. Ayisuka. Awusukume usenze ubandayo. Yebo. Mangisondele kuwe Nkosi manje mangisondele kuwe Nkosi manje mangisondele kuwe Nkosi manje mangisondele kuwe Nkosi manje mangisondele. Khona sanayo endlini yakho, ngicela ulinde kancane. Okay, no, ayikho inkinga. Makhosi amakhulu. Hhayi impela amadlokovu wena ukhokho vula wala ebhamsheni. Hey. Usabani ukusho ukuthi emhlabeni wonke imina uMakhonye? Awuzwe phela usuyiqhayisa. Hhayi impela wena uMakhonye. Sikhuluma nje Azande uqoqa yonke imithwadlana yakhe waphuma wahamba emzini wami. Kabi la ahambe naye ngiqashile. Kuzothi ningaphelela namhlanje iyobe isimsocongile. Umthumele ngenkabi? Uthi kushonela namhlanje uyobe sexhumene nokhokho bakhe. Bhuti washesha wabuya ngabe usumbonile umama. Ah no, khona uphuthumayo sifuna ukucheck lapho. Thokoza Nkosi. Yazi kodwa ndoda emnyama. Bazondi, gagasho omuhle, uzomxolela. Sebenza ngemali. Ubani othi angeke ngikukhokhele mina? Yabona manje. Ncane kakhulu imali okunikeza yona kunale ngiyitholele ukuthi ngibulale wena manje. Umamncane. Uthunywe umamncane angithi. Kuyacaca kwakumele ube isangoma nkosazana. Ndoda emnyama. Hlisa umoya. Uyabona manje nkosazana. Alikho nelincane isento onganginika lona. Lingakukhipha kulolu gibo osukulona manje. Ndoda emnyama hlisa umoya. Hlisa umoya ndoda emnyama. Mazondi, uyangibona mina. Ngikhule ngingenababa Mazondi. Khule ngingenababa mina Mazondi. Ngafunda ukuthi ke ngizimele ngisemncane. Ngafunda ukushaya isibhamu ngisemncane ngiseneminyaka eyishumi nje qha. Ukuze ngizokwazi ukuthi ngizivikele Mazondi. Mina ngihlanganaphi pho lapho? Kuthe ngolunye usuku Mazondi, ubaba wakho nobaba kanye nomunye ubaba kwasibili bephumile beyoshaya isikopu sika 5 meter. Ubaba wakho uZondi wabulala ubaba kanye nobaba kaZondi ekuyilona suku futhi uma wakho adubuleka ngalo Mazondi. Thini mina ndoda emnyama? Injalo nje ayijiki wena nje Mazondi. So nje kade vele ngangihleli ngililindile ithuba lokuthi ngiziphindisele kuZondi kanye nomndeni wakhe. So ukukhala angeke kusakusiza nkosazana. Guqa. Shaya umthandazo wakho wokugcina manje. Ndoda emnyama. Uyabona la emhlabeni Mazondi. Zimbili izinto.